Saphinde sabuya nje ngokukhulu ukuzuma ungalindele nawe sibuya nje namaphupho ngane ukuthi sibathi siyahlala yithi lento asibe sichaza amaphupho la sililekelele. Mina igama nguPastor WeNingi, ngolwesine ngikhona ku eTV kule morning show sibheka indaba namaphupho. Ngale kwaloko ikhona ichannel yakhe Nufliq la sibheka khona amaphupho. Ilandele angivele ngingasaphola isimaseko ngana kwethu, ngiyacabanga ulindele ngabofu kuzo ukuthi sichaza sithini. Kusho ukuthi lana uma kwakaMahlala uthi ke siyabonga pastor, ngicela nje ukubuza ngane kwethu ngabe kuchazana uphupho ulotsholwa ngemali yamaphepha. Ngana kwethu abantu abanye balotsholwa ngenkomo ulotsholwa ngenamaphepha, kodwa ke senze kanjena. Ukuthi la umuphupha mhlawumbe ulotsholwa ngemali, lolu uphawu oluhle ngendlela isimangaliso ngoba ke luvamela ukuchaza ukuthi ayena kungase ufumane inhlanhla noma umusa, umcebo noma ke impumelelo namathuba angcono empilweni yakho maduzane. Lindele okuhle kodwa. Kanti ke asesithi ke umusa uphupha ulotsholwa nje ngeinkomo ehlukahlukene ngokwembala, sibonakala zinonophele, zizinhle, zihlobile. Uphawu oluhle kakhulu nalo ngendlela emangazayo ngoba lubika isibusiso esizayo, libika inhlanhla ezayo, libika inguquko ezinhle ezizayo empilweni yakho ngane kwethu. Kodwa kuma kungenzeka kuphupha ulotsholwa ngenkomo nje ezibovu kuphela nje zizodwa nazo zizinhle, lolu uphawu nalo olungelubi ngoba ke laluchaza ukuthi ithongo lala kuzalwa khona uma wakho belikuvakashele, nanokuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ke wena ungeniswe noma ugcinele usiko lakhabo mama wakho, noma ke usebenze isibongo sakho mhlawumbe ngokuphelele. Uyabona usho ukuthi ubelonga ngale yana ngoba ulotsholwa lapha ngokamoya, yabona. Asesithi ke uma kungenzeka ke ubone nje inkomo ezibrown zodwa zingena nje uzolotsholwa, kusho ukuthi wena bayakufuna ekhabo babo wakho noma la kuzalwa khona ubaba wakho, ithongo lifuna ke ugcinele izinto zakhona, ukwazi ukusebenzisa isibongo sakhona ngokuphelele. Liyakuveza futhi ngokusobathi wena ngumntwana wakhona ngokuphelele kulesa sibongo lo okubizwa ngaso njengamanje, yabona. Umusho ukuthi ungatatazeli ka isadingeki i-DNA test kuwena ubhilongo ekhabo babo wakho no DNA test, trust me, yabo. So okay, okunye singakuveza la ukuthi masuphupha kodwa kuthi ubone nje inkomo ezimnyama zigcwele ibala uzolotsholwa ngazo, laze lalubike lolu phawu ngoba lokhu luyiseqwayiso nje luthi ke qaphela wena sekunomoya nje omubi okuzungezayo, kuneshwa elikuzungezayo, kunethongo elibi elikuzungezayo nelifuna ukudunga nje impilo yakho, yabona. Rebuke nje lowo moya loyo, okay. Kanti ke siyivaleke manje ngane yakwethu, angifuneki phela sizakale nje ngomuntu lana, yabona. Okay, into esingayiveza la ukuthi ke uma kungenzeka ke lana ubone nje ngathi ubona mhlawumbe amalobolo kunomcimbi kuyaphithizela ngathi amalobolo, noma ngathi kuyabiwa, noma ngathi kunombondo, noma ubona nje kunabakhongi kuhle kudelile, lolu uphawu oluhle. Ungananasi ngana ukuthi lindela ukuthi kunenguquko nje ezinhle noma kunoshintsho oluhle oluzayo empilweni yakho noma empilweni yomndeni wakho, yayibona. Asivale futhi masithi ke uma kwenzeka mhlawumbe sekubona ngathi uyalotsholwa wena, noma ke kugcwele abantu uzocelwa kuzocela isihlobo esihle, noma ubona nje kunomuntu osekushadayo ngamazi ngathi uyakushada, lolu phawu nalo luhle ngoba nalo lusho ukuthi ingane yakwethu kungenzeka wena very soon ungase uthole mhlawumbe uqashelwa nokuqhanjiswa mhlawumbe kwegalelo kanye neqhaza lakho ongahle kwenziwe abanye abantu. Kungenzeka sekubonakala ukuthi umuntu onama qualities athize emsebenzini noma emkhakheni othile, noma ke endaweni okuyona sekusula abantu abathile abazosuke bese uqhakambisa mhlawumbe umsebenzi wakho negalelo lakho maduzane. Kungenzeka uzothola umvuzo othile omuhle wokusebenza kakho kanzima, noma ke ngenxa yama qualities athile kunomvuzo ongahle uthole ngana kwethu, noma ke kunenguquko ezinhle ezizayo. Lindela nje into ezinhle mntaka baba. Mina ngiyavala manje, ngiyayibalekela lami, ngithi ukuthi qhuba sha, ungakhohlwa ke nje ubusubukela umfanekiso oqoshiwe lona akusiona kodwa phela uswenzile. Ikhona iminingi vele nje lapha utheka ama video eswenzile ufunde kube kuningi
bese ke ulike le video leni ulike namanye usubscribe ungakhohlwa ukublessa lapha ke i-notification button bathi notification bell abafundile ingane zakwethu lokho kwenza ukuthi masifaka ivideo uba uqala wena ukwazi ukuthi sekune video yakhona monga ukuthi uyimisela ukufunda futhi unali data nomunye wifi bese ubukela ke lo mfanekiso oqoshiwe. May God bless you.